Kodwa ke akufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlala ubavimba labantu othola ukuthi bamadlozi angahlambulukile. Ekufanele ukuthi ukwenze wathola amabibi awo okuthi ayengcoliswe yini bese wenza uhlelo lokuthi wageze ngoba kusasa kufanele aphenduke amathongo. Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina kwanodume ehlezi kaMenzi ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isihlalo sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sicela amabethe ngikholo elikholwa ngenhliziyo elingalibhanda kancane esontweni ugqamgqama umsathenka kane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca kuhlale kuyintokozo bafowethu ngaso sonke isikhathi ukuthi mina njengempunga yesintu ngifike la kwi-channel lethu enkulu la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu sike sibuke endulo ngamehlo omqondo ukuthi okhokho bethu babehamba ngayiphi indlela thina sesihamba ngayiphi sike siphinde sichushisane nje kwezinye zezinto othola ukuthi ziyashaya siphinde futhi sidodisane kwezinye zezinto othola ukuthi siyazidinga thina njenganabantu ukuze impilo ikwazi ukuthi iqhubeke iye phambili. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuzothinta into ebalekile kakhulu. Phakathi komuzi wakini kukhona idlozi othola ukuthi liyathanda ukusondela ningazange nize nilibize. Impunga yesintu isifikile la yakufundisa ukuthi mawukhuluma Empepheni ukhuluma kanjani. Kodwa ngesizathu sokuthi phakathi komuzi wakini kukhona idlozi elalikade lingatshelwa livele lisondele kwesinye isikhathi ke uthola ukuthi ngale kokuthi liyazisondelela umuntu okukhulumelayo Empepheni okanye mawukhuluma Empepheni ufika ubhimbe bese kuvele kusondele wonke umuntu kusondela amadlozi angcolile kanjalo namathongo ahlambulukile. Namuhla ke ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuthi ngizokuchushisa ukuthi wenza njani uma ufuna ukuthi emsamo ngenkathi ukhuluma Empepheni uwavimbe wonke amadlozi othola ukuthi eza nokungcola othola ukuthi awafanele ukuthi asondele kuleyo nto osukuyenza. Ngaphambi kokuba singeneke kule hloko zikhona incwadi zempunga yesintu ezilobayo ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile kuzoba khona nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe zontathu lencwadi ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useMaritzburg naseThekwini uma kukuthi ukude sike senza inhlelo zokuthi sikuthumelele zona noma ngabe uphesha kwezilwandle zihamba zifike eqathatha ngokuthi ushayeleke kuzona inombolo lezi ozibonazo lokedlula la escreenini sakho. Lento bafowethu engizokhuluma ngayo ngiyimpunga yesintu ibalekile kakhulu njengoba ngisho ngithi impepho yabona impepho uma kwayishisa impepho iyefana nempempe othi mawuyifutha bonke abadlali egroundini banyakaze bathi ngoba usuke sewenza into abaziyo ukuthi usuthi manje abawuqala umdlalo makwayifutha impepho abadlali basuke sebazi ukuthi ikhona into oyikhulumayo wena njengano nompempe nawe ke phakathi komuzi mawuzoshisa impepho bonke abantu bavele bavusa amakhanda bacijisa indlebe balalele ukuthi uzothini. Kukhona ke abantu othola ukuthi bona bayathanda ukuthi basondele noma bengabiziwe. Namuhla ke kodwa ngiyimpunga yesintu ngizokucobelela kodwa ke phela uma wazi ukuthi uphethwe kini ungafiki ke wena ke usufika manje usuzotshela uyihlo hlala phansi noyihlo bhunga nalowo muntu oyinhloko kuwena uma kuukuthi wena uyashisela impepho kodwa uma kuukuthi wena uyazibambela usuke ungakwazi ukuthi uzenze ngoba vele izinto eziphilisayo. Uyabona mawushisa impepho ibekwa odengezini hayi epletini kodwa yikho ke inkinga moyibeka epletini kulungile kodwa kuke kufanele ukuthi uthathe udengezi uma kuukuthi awulazi udengezi sofika sikuvezele la ngelinye ilanga kodwa ungalibuza komunye umuntu. Uyabona ibhodo uma ukuthi lifile okanye lihlephukile bese uthathe lolo cezu lolo ozofika ulibeke phansi asisho ukuthi iplate mhlambe lona alilungile ungayithatha nakulona uyibeke ngenkathi uyithatha impepho usufaka amalahle la uzoyibeka khona ngenkathi uzoyishisa
bese uthatha impupho uyivuvuzele uyingilizele udengezi lo lokuyilona oshisa ngalo impepho. Wenzani ngenkathi wenza leyo nto? Wakha umbundu. Lo mbundu wakhayo uwakhela ukuthi ithongo laphakathi komuze kuyilona eliphethe ukukhanya nobumhlophe. Ngenkathi usuqala ushisa impepho makusondela amadlozi angcolile bese wona ayakwazi ukuthi awaphebeze awaxoshe angasondeli ukuza la azoba ingxenye yalento sokuyenza. Ngoba mawenza umsebenzi vele awumdingi umuntu ongcolile phakathi komuzi, awulidingi idlozi elingahlanjululiwe ngoba into elizoyenza lizofika lilethe ukungcola ekubeni wena ulindele ukukhanya. Ingakho ke kusuke kufanele ukuthi uthathe impupho bese uyivuvuzele. Ngenkathi uyivuvuzela wakhe isiyingi ukuze angayilaleli lenkulumo le wena ozoyikhuluma, ngoba uma engayilalela yizo okanye uma nawo engasondela umsebenzi wakho owenzile angeke uzuhambe kahle. Kodwa mawenze njalo wakho umbundu, amathongo onke ahlambulukile phakathi komuzi azobona ukuthi wena udinga wona, iwona ofuna ukuthi abe ingxenye yalomsebenzi. Hayi bafowethu, angingageqa amagula ngeimpunga yesintu. Kodwa ke akufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlala ubavimba labantu othola ukuthi bamadlozi angahlambulukile. Ekufanele ukuthi ukwenze wathola amabibi awo okuthi ayengcoliswe yini bese wenza uhlelo lokuthi wageze, ngoba kusasa kufanele aphenduka amathongo angahlala amadlozi othola ukuthi aphethe ukungcola, ngoba usuke wenze ukuthi ngaso sonke isikhathi mawuye Empepheni uyoguqa ungabi nobunzima bokuthi kufanele ujule kakhulu uzucijise ngisho indlela yokukhuluma ngesizathu sokuthi uyazi ukuthi abantu abaphakathi komuzi kukhona nabantu abangcolile. Sengiphetha ke ngeimpunga yesintu. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV. Niphinde futhi nizitholele nencwadi esizilobayo njengempunga yesintu. Nasemphelandaba uma ukuthi niyafisa bafethu ukufika inamba izona lezo ozishayelayo uzo ukuthi sikhona yini, isiphi isikhathi ongakwazi ukuthi ufike ngaso, ngoba uma ukuthi uzovela utheleke lokho kunobungozi obukhulu, ngoba uzothi ufike sihleli nabantu sijulile kakhulu ugcina usuhambela amahala kungafanele. Kanti thina njenganempunga yesintu asithanda ukuthi uhambele amahala, ngoba siyabahlonipha kakhulu abantu esibasizayo, siyabahlonipha kakhulu abantu nabo abakholelwayo ukuthina njenganempunga yesintu. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV, bese nomfanekiso oqoshiwe niudlulisele nakwabanye abantu, ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. Ina sengife